Usisi wakho uzinhle njengoba emithi nje. Bengifisa ukutshela ukuthi ingane yami la ikhuleka. Ngakhulelisa. Usisi wami uzinhle. Hayi ngeke. Ingane yakho. Sanibingelela ababukeli emakhaya beBlaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihlelo with your girl uLungstar. Namhlanje sivakashelwe ukhule kwakamhlongo othi unodaba afisa ukulidalula. Sawubona khule. Yebo njani? Ngiyaphila, wena unjani? Hayi ngiyaphile. I'm good. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzazise mase uyasho ukuthi udaba lakho limayelana nani. Igama lami ngukhulekani ngwakamhlongo ngokuhlala ngisuka eNanda. Udaba ebengifisa ukudlulisa kwintombi yami mayelana nengakwenza kusisi wayo. Oh khule, wathi uqala nje yayishisa indaba. Awu ngichazela uba igama lentombi yakho? Intombi yami unothando. Unothando? Seneminyaka emingaki endaweni? Chathi kuyophela u3 years manje sisandana. Kuyophela u3 years. Nina zingani? Iyodwa sinayo. Iyodwa. Okay, so unothando umuntu onjani? Unothando umuntu okhululekile, ongiphatha kahle futhi ongenalo udlame. Unalo udlame. Okay. Ngoba uthi udaba lo luyimfihlo ufuna ukudalula lumayelana nodadewabo. I understand la ukuthi uthinta igazi. So uma ucabanga lolu daba masulusho kuyena uzothatha kanjani, uzoreceiver? Angikholwa ukuthi uzoyijabulela lento engizoyisho kuyena ngoba ngokucabanga kwami nami ibhlungu ngoba naye kuthi utshela mina bengingaphatheka kabi, bengenza into enzima futhi kuyena. Okumnandi ikhule ukuthi usuyaqala uyayibona kwawena ukuthi ngase kuthiwa useyicathuleni zakhe. Ngiyukwazi ukuyamkela. Bathi akugona kwethu sukhipha imfihlo ukuthi ke sikujudge ukwethu ukuthi sikusize. Sikukhulumele nalomuntu lo ufisa ukukhuluma naye. So sizomthinta manje. Ukwazi ukuthi udalule lolu daba ufuna umtshela lona. Hayi inkinga singaxhumana naye. Usu ready? Ngicathi sengiready ngoba ngikwazi ukuza la. So manje noma ngiyenzekala noma yini uready? Ya, engikufisayo ukuthi ngithola ukukhuleka nami ngalento engayenza. Okay, kwi relationship yenu? Ukuthi kukanjani? Ufisani after nge-relationship yethu. Bengingajabula ukuthi silungise izinto ngoba ngothando lethu ngiyayibona inqubekela phambili. Ingakho ukuthi lento ngifuna ukuthi ngiyilungise kusamanje. Hayi ake simthinte unothando. Ngithi uthe unothando? Unothando. Hayi ake simthinte. Hello? Sawubona unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ulungstar wakwaBlaqlife TV lo khulumayo. Ngabe ngikhuluma noluluthando? Yebo khuluma naye. Okay. Ngicela ukubuza uyamazi ukhule emhlongo? Ngiyamazi baba nganyana. Ubaba wengane yakho. Okay, uhleli nathi ohlelweni ekuthiwa ke nasikhipha imfihlo la kaBlaqlife. Kunemfihlo afisa ukuyidalula la kwena. Unemfihlo? Yebo. Hayi okay. Okay, ngicela ukhulume khule. Unjani Thando? Ngiyaphila khule unjani? Ngiyaphila. Kunemfihlo engifisa ukukwazisa yona. Okay. Usisi wakho uzinhle njengoba emithi nje. Bengifisa ukutshela ukuthi ingane yami la ikhulelwe. Ngakhulelisa. Usisi wami uzinhle. Hayi ngeke. Ingane yakho. Ya kunjalo nje. Hayi ithi mhlawumbe uyadlala mhlawumbe usangazi uthini mhlawumbe uyadlala kwazi. Ingakho ngize la ngoba bengifisa ukutshela ngoba ngiyazi ukuthi lento ngekuphathe kabi. Ngekuphathe kahle. Manje wena ubona ukuthi umqondo omuhle ukuthi uze lapha engabe ukhuluma nami? Bengingenaso isibindi sokuthi ngikutshele emehlweni lento ngoba ngiyazi ukuthi indlela ezokuphatha kabi ngayo ukuthi ingakanani. Kodwa naso isibindi ukuthi ulale naye kudadewethu. Nami ngangakuqondile lokho futhi ngangingazi ukuthi kungase kwenza into enje. Ngakho ngicela ukungena la khule ibiyenzeka nini lento le?
Ibiyenze yangale ngathi uThando uma engena ina shift mina bengisala nosisi wakhe mase senza yona lento le. Oh, Thando nihlala ndawonye nosisi? Yebo. Nihlala ndawonye? Yebo. So bezingekho nje insolo into eyibonayo ukuthi hayi ngathi akuhambanga kahle. Bengakaze nginake lokho because ngiyazi ukuthi uvele unomuntu wakhe, so bengakaze nje nginake yonke lonto okunye-ke vele-ke bengisebenze busuku angithi. Oh, so uzinhle naye ukwi-relationship? Yebo. Khule? Yebo. So uhambile wathandana nomuntu okwi-relationship, hhayi futhi ngaphandle kwalokho nje futhi odadewabo womuntu wakho? Yebo kunjalo nje. Waphinde wamithisa? Yebo. Uyasebenza wena? Cha bengawutholi umsebenzi kodwa ubengisiza nawe unothando lapho engidinga khona usizo ngezimali. Oh. Thando, shuthi ubumsiza ukuthi amithise udadewenu. Kuyacaca kusho kahle kahle mina isilima la ngoba futhi vele bo2 ngoba vele naye uyazi ukuthi usami ukuthi bayathandana-ke vele bo2. Kahle kahle mina isilima la ingane-ke leyo-ke uzoyithatha-ke bhuti, mina nje angiyifuni iy'nkinga. Wayena kusisi wami leyo-ke usuqhubeka naye ngoba mina yonke lento oyikhulumayo njengamanje angiyizwa nje kahle, angiyifuni futhi. Ima-ke Thando, i-relationship yakho nodadewenu binjani before uzwe le ndaba? Nje ibikahle bengekho nje. Bengekho lutho okusolisayo? Yeah. Phephisa. Okay, so manje lokhu kuchazani for wena nodadewenu? Ukuthi akuyena umuntu engingamthemba, akuyena nje umuntu engingabeka ithemba lami kuyena ekwazi ukwenza into efana nale. Kubona bonke abafana ngaphandle mhlawumbe bengasakwazi ngani ukuthi-ke athole ubhuti wakhe-ke, hhayi ukuthi azathole umuntu wami. And then lento le ichazani-ke for i-relationship yakho nokhule? Hhayi akukho nje okunye, sizohlukana nje sisi ngoba manje ayikho into ezolunga la kahle kahle ngoba phela kumele anake ingane yakhe lezayo. Mina nginaso isikhathi ngiyasebenza Nkosi yami. Okay Khule, uzizwa kanjani ulimaza umuntu othi bekunakekela futhi financially, okusho ukuthi unothando uyasebenza aphinda kuphi imali wena umlimaza kanje? Uzizwa kanjani? Hey ngiphatheke kabuhlungu ngalokho engikwenzile. Yingakho ngize la ngoba bengizofuna uxolo kuyena, benginesifiso sokuthi angixolele sikwazi ukuthi silungise izinto. Njengoba ngize la ingoba bengafuni imfihlo phakathi kwami naye. Bungafuni imfihlo phakathi kwami naye. Yebo. And wahamba wawuqhathizela mama. Njoba ngisho nje ukuthi kube iphutha engeliphinde lenzeke lelo. Okay, awungichazele ngoba phela uThando unengane nodadewabo umithi. Uzozondla kanjani lezi ngane? Nami ngizozama njengomfana ukuthi ngithole okuzongenza ukuthi ngizondle zombili lezi ngane. Thando? Yep. So Blaqlife TV asibona abantu ababhilizayo kodwa siyakha, so would like ukuthi sin-offerishe counseling nina nonke nobathathu nomndeni ukuze ngikwazi ukuthi nikhulume because ezinye izinto masizenza sidiniwe sigcina sesenza amaphutha yabo. Yeah, so Thando sengizokuvala nje ngivalelise, ikhona mhlawumbe into ofisa ukisho kukhule? Ekhona into engifisa ukuyisho ukuthi njengoba nje ukhuluma ngama-counseling, mina nje kahle kahle kumuntu nje ongekho lapho ngoba mhlawumbe angeke uzokwazi ukuthi naye kusisi wami mhlawumbe usegcina esemthanda kakhulu, ngijike mhlawumbe mina ngibulawe lapho. So nje into yabo nje angiyazi ngoba mina vele manje kuwumuntu omumbi kubona. Khule, ufuna ukuthini Thando? Sithandwa sami bengifisa ukutshela ukuthi lento engiyenzile ngaxolisa ngawo, bengifisa sihlale phansi silungise izinto njengoba ngikutshelile nje. Ingoba ngeke phansi badla bekhulekana, ucela ungeke phansi ngoba lokukhohlakala kwakho okwenzile ukwenze ngenhloso, ubuwazi vele ukuthi ekugcineni kuzokwenzakala nangithi. Mina-ke ngiyeke phansi uqhubeke naye-ke loyo. ayithi nawe baby uyahamba night shift njalo ubuye ekuseni ukhathele, ngingakutholi kwenza lutho nawe. Ingakho ngithi ngifuna silungise izinto. Manje lona phutha lami lelo. Cha ngisho ukuthi iphutha lakho, ngiyazi ukuthi iphuthe lami. Ingakho ngixolisa nje njengamanje.
Awukusale kuxolisa-ke nalapho uxolisa umphakathi ngento oyenzile mina masungiyeka phansi. Sithandwa sami. Ahamba Thando. Khule. Yebo. Lento oyenzile ayixoleleki. Kakhulukazi ngoba kuyizilamani. Kodwa siphila sabantu siyawenza amaphutha. So uthini kumuntu osekhaya? Engingakusho nje ukuthi uthando into ekhona angimele umuntu ngoba nakho ethi uyakuthanda wena mase uthatha iadvantage yalokho because naye uthando ubengithanda kakhulu kodwa mina ngakhetha lokho ungakusebenzisi ngakusebenzisa ngento ebhedayo. Ngakho ke hlala kumuntu wakho noma ngathiwa isimo sikanjani. Okay. So ithini ke plan yakho manje? Uzowenzakalani ngempilo yakho? Ngizozama ngayo yonke indlela ukukhuluma naye uthando ukuze silungise izinto. Kodwa ngokubuka kwami angiboni ukuthi angangixolela kodwa ngiyamazi ukuthi ujabuliswa yini ngizozama izinto engamjabulisa. Udada bathando umtshelile ukuthi kena uzoyikhipha imfihlo kuthando? Hayi bengingamazisanga ukuthi ngizoza la ngoba vele ubezongivimba uyena obengibambile sonke lesikhathi ukuthi le mfihlo le isigcine kuthini. Because manje uyabona ngithi sekuzobhidlika neyakhe i-relationship. Sekubhidlika neyakhe i-relationship. Yeah. So ayikhule siyabonga ukuthi ke na kodwa wazile ukuza la uzokhipha udaba lakho. So Blaqlife TV sokunikeza isupport oyidingayo ukuze ukwazi ukuthi uqhubekele phambili nempilo. Ngiyabonga. Hey babukele emakhaya izweleke ukuthi ke na hayi ngathi kuba nzima njalo nsuku zonke but ke na manama siblings nilamane emakhaya make sure ukuthi niyakhuluma ngalezi zinto ningavumeli ukuthi ke na abanye abantu bangene phansi kwenu. So Blaqlife TV siyanthanda, please like, share and subscribe. Bye bye.